Unhlanhla Ngwenya nesigqi sase-Afrika. Suka inkunzi emnyama usongo isihloko ukuthi shwai shwai shwai. Jam right lapho ngasekhaya 0687649969 cha zokhuluma naye kungekudala lapho na ke yena ke uma lindela umfoka shows eqenjini layo ke inkunzi emnyama ke sizo ukuthi ke ithini into yindoko ukuthi shwai shwai shwai. Uyalukhuja lapho na ke uyananela nomkhokheli kwaBesta uthi ayihamba mshwayiba magwaza waphaphama nkosi yami ubukhile wathi angeke ngiyaphendula la kuthiwe kuthintwe mina kusho lapho na ke umkhokheli sibona ukuthi ke uthini lapho na ke wenza njani yena ke umfoka shozi eqenjini lawo ke inkunzi ke emnyama uyalazi udaba mawufisa ukubuza ungahamba uyobhala lapho na ke kuNhlanhla Ngwenya ku Facebook okanye ke uphinde futhi ke nakhona la kuyena ke uWhatsApp umsakazo inanda 88.4 FM ungaphinda futhi ke wenze njalo ngabuza nakhona uzokuthi ke umculo wemvumo hluke ngani ucothoza mfana athi mafakiza wakhala ngejezi lami ngakhumbula ePitori ngakhumbula eSoshanguve lapha eSoshanguve ijezi lami ngiyalifuna njalo wentokaza ngakhohlwa njalo kuyayinyaka jeresi yaka yathi zathi nengozana le kuseyimina umkhokhi inengozi le nami ngiyakhala emawotane lapha ngase police station emzini kaMhlongo ijacket yami eminyama lapha ngayasha ngo25 ngiyadinga ngiyadinga ijacket yami sekuyabanda siyifuthi ngicase iqinile manje ishushu manje ungayiphathe ejezi wemke imali nami ngasala ijezi lami ngapha koNongoma wento mzawonongo ngicela ngiphathele ijezi lami ayisibosala bihlaziya kabahlaziya ake ngibonge mne wethu Niyazini lamajezi niwafunanga ukuthi asifanele kanjani thina ayikhaya sifanele amajezi futhi photha ngeni wathole vele nami ngiyakhala emawotane lapha ngase police station wento mzawonongo ngicela ngiphathele ijezi lami photha ngeni wathole vele Inanda 88.4 FM. Suka ujwayela kabi ukuboleka ungabuyisi wobuyisa phela ntombi ijezi lami yasuka amafakiza mfana lapha na ke omncane sengilanda ke inqwele manje njengishilo ukuthi ke ngiphethe umculo wemvumo ngalesikhathi ngiphethe lapha na ke umalindela umfoka shows kwinkunzi emnyama ngithatha ithuba qhakwe ngumukele emsakazweni Inanda 88.4 FM. Ngibingelele umsakazi ngibingelele nabaleli bakho ngibingelele Inanda FM ngibingelele onke amabhungu nkano zonkana alandela imvumo nentombi elandela imvumo nabantu abangayilandeli nje imvumo ukuthi nawo umculo abantu efanele bawulandele omuhle othandwa ngabantu futhi onomyalezo. Yazi omunye mhlawumbe uzoyibuza ukuthi ke umculo wemvume uhluke ngani lapha na ke kumculo wesicathamiya no umculo wemvumo uhlukile kakhulu kwesicathamiya ngoba umculo wemvumo wakhiwe uma ngabe kuzoba khona kwemidlalweni noma kunembondo noma kunomhlaba kodwa wenzele ukuthi intombi neyinsizwa kube khona ubumnandi ezibenzayo lapha emidlalweni ziguqe phansi ngedolo zishaya imvumo zinandise emidlalweni bese zakha nomyalezo zixoxe futhi ngento eyenzakalayo emidlalweni nento efuna zokuthi yenzeke ngendlela efanele yenzeke ngakho ikona sesisabalalisa sokuthi awungabe usadlala kuphela emidlalweni kuphela abantu ake bawuzwe abakaze bawuzwe ukuthi umculo onjani umculo amaphuthi umyalezo futhi umculo wamazwi nje kuphela nomculo odala ukuthi kuyibani bababuza ukuthi psycho umculo lapho abantu kusiniswa khona umqondo ohlanganisa ingoma nokuthi ingoma kufanele idlalwe kanjani. Umculo ongadumadumile umculo wemvumo impela sibambala abantu lapho na ke abawazikho iqembu liqaleni ukungena kumculo wemvumo futhi nama CD album mangaka manje
iqembu kade la ungena nomculo wemvumo angisho ngithi inkonzo emnyama indala kakhulu ngeminyaka yango-1980 yango-1998 bese kuyiqembu vele likhona ama CJs esinawo manje elesithathu leli kukhona lona leli nelinye esalifaka eminyakeni eyishumi eyadlula so iqembu nje elaziwayo belidlala emidlalweni eminingi kodwa ukuthi nje ubusho nje ukuthi abantu abaningi bahlala emadolobheni nabahlala nakwezinye indawo ezisikhoka kakhulu abawazi kahle lo mculo ngoba awufinyeleli kubona ngoba sesabalandisa manje. Yini mhlawumbe edala ukuthi ungadumi noma ungaziwa lo mculo manje ethi naqala ngo1999? Into edala ukuthi ungaziwa ukuthi mhlawumbe einkundleni efana zolezi zemsakazo ngoba phela izinto eziningi sesawe somsakazo leso sikhathi sewumsakazo kuphela ubungadlalwa manje nasekuney'nkundla zokuxhumana sekukhona ukuthi abantu bakwazi ukuzwa kodwa awudumi ngoba abantu abaningi bungadlalwa kakhulu kuma-radio afana nani kangaka so ikona nje sigqugquzela ukuthi abantu nani udlale nasenkundleni zokuxhumana futhi baqhubeke bawudlala. Nguzwa kahle mfowethu nguzwa kahle Qhawe le album uthi ke yesithathu nisebenze nobani kuyona wakhona ba featureshile noma kwimvumo haya kufeatureshwana kumvumo lona lo ushayela into yakhe khamba kanjani bakhona nisebenze nabo mabe khona obani? Cha kakhulukazi ngisingathi mhlawumbe abantu abasizile labo baye bawuhlanganise ngochwepheshe lapho uzobona kodwa kahle kahle thina sinomholi wethu okwena siqhambela imvumo yethu silo wathi create uNkunzi Empondo uMfokashanga ibise imvumo ishawe uDuza Zayithola ukhona lembumbulu wakashange futhi bese kuthi ihubo lishawa uMadumiyane wakhona ngithi kasho zobakhona nje insizwa leshaya indlela encane eningi nathi shawa siqembu sabantu abala ku20 ku25 abanye amalungu ayangena nje basikhuluma so ke sihlanganisa kanjalo kunabantu uDuze uyasiqopheleke ingoma nje ezokusina ngicathi ikhona ingoma yethu lapho yokusina izwa kunedume kakhulu ku TikTok edlalwa kakhulu so nje lihlanganiswa kanjalo so sesihlanganeke mhlambe kabili ngenyanga noma kanye ngenyanga ngoba samalungu ahlukene asuke endaweni ezihlukene abanye basuke endoda abasuke eHammersdale abanye basuke eMbumbulu basuke konteke so sesihlanganeke sihlanganiswa kulo mcimbi phela siyebona basihlanganise kulo mcimbi singabathatha abantu ke bayidownload ingoma zethu ke bayidlale bawuze lo mcimbi lo mnandi kahle. Hey manje nawuthi iqembu labantu abawu30 hey bese nihola malini noma nimana nithenga yona inkunzi emnyama idliwe same time lo nalo yaphume namajuphana akhe nawe ekhaya hamba kanjani 30 nihola kanjani? So mangabe ukuthi enesut okwamanje umbona nje umculo ukuthi ikwasizela ngoba asikakabi nayo imali etheni ingena eqembini ngoba sithanda abantu bawuthenga umculo uthande kodwa ke uthi mabe se practicing nje si20 ilungu lesekuzwela ibona yobilona ilungu elibheka ukuthi kuzokwenzakalani mabe sise practicing lapho siyahlangana emini sihlangana nje busuku so imindeni esivuma kuyona esiqhama kuyona naye yasixhasa kakhulu ekutheni mabe sizopractice na kube khona abakufakayo ukwazi ukudliwa abantu bakwazi ukuthi bavume so neyinsiza ngoba ziyinikele nazo futhi ziyanikela ngokunjalo abantu bazibafake neimotweni zabo petrol ulandwane ugitshelwe ukuze kwazi ukuthi imvumo yethu ihambe phambili. Manje ninayi challenge lapha kwimvume ubani inkosi yemvumo yinina noma khona abanye ngoba kuno CD12 kanjalo ubani inkosi ngapha kwaMaskandi ilokho edudulana ukhuzane lapha nomthandeni uthi omunye uthi inkosi nomunye athi inkosi ubani inkosi yemvumo? Ungawabuza namabhungu lana ke emculweni wonke umuntu kathi yena uyinkosi yemvumo kodwa ke thina siyaziyo ngenkunzi emnyama ukuthi ithina ojikelele eSouth Africa naKwaZulu Natal akekho umuntu ongakwazi okwangisho ingoma yethu la kule CD ethi iqhude likekeligayo kambe ukuyidlala ekhombisa ukuthi ithina iqhude likhona ithina abantu abaziwayo ngemvumo futhi sinomqophi owaziwayo bonke nabanye uzinoba beqopha ubeze ukuthi bayathanda nabo ukucula njengathi basilingise nabo basiqophishe ngoba kuyabona ukuthi into esiyenzayo ikhona nabantu futhi baye kusho ke lokho ukuthi inkonzo emnyama seyilona qembu likhona
ekuyilona elikekele gawu lesikhathi samanje kodwa futhi sesingayiqhenyi kaloko ngoba siyathanda ukusebenzisana nabafowethu ngemvumo nathi sifunde ngokukhona mhlawumbe lapho singafunda khona kwabanye. Hayi nguzwa kahle qhawe 0687649969 ungafaka lapho umbuzo makuya ngokuthi ke unawo umbuzo lapho ungasekhaya unhlanhla ngwenya 596 lapho na ke ku TikTok @ngwenya_welcome kuyena ux.com @nanda 884fm kuyena belu uxm.com umculo wenu mfowethu usabalalisa kanjani ukhona kuma digital platforms ukhona mangabe nje uzodownloada nje inkundla emnyama uyekhona na ku YouTube usofuna inkundla emnyama then ungayithola ingoma eningi uyidownload nje sikhona impela nale CD futhi endala nakhona futhi ungasithola siyazi ukudownload futhi abantu ba-download bayi-download ingoma zethu bayidlale futhi bangayikopishi baloku beyi-download khona uzohamba umqulu phambili. Hayi mfowethu vele uyikhiphi inamba mabe nibhuka nje abantu befisa nizoyishaya egcekeni imvumo nibhukheka kanjani? Ikhona lapho ku CD yethu futhi bangafonela mina ngoba mina ngikhona njengamanje bathi 084 563 1997 084 563 1997. Hayi ngizwa kahle qhawe kuhlupha isikhathi mfowethu 9 minutes to 4 angutedele ngani yakwethu umlayezo wohlamba wokugcina kumanye nje amacika safufusa afuna ukungena endimeni bese uyiphindi nombolo. Ngithi amacika safufusa asihlanganeni sigqugquzela abantu ukuthi bathenge ingoma sigqugquzele futhi ukuthi zihlangane imbongo sigqugquzela nokuthi futhi sakhe onanda FM basize kutheni kwesihlangane nje mina ishaya ingoma ungekho mdlalo ingoma khona ingoma ethesho njalo si abantu bayithanda imvumo phambili so asigqugquzeleni ukuthi nabantu abangayithandi abangaze bayizwe imvumo ake bayilalele bayithande so amanye amaciko nje sathi sakheni ingoma enomnominco ingoma enomyalezo ingoma futhi ezokwazi ukuthi yakhe isizwe yakhe nabantu uze imvumo ibe umculo ozothandwa abantu lapha eNingizimu Afrika. Kulungile ngani yakwethu engizwe nangiba lapha na ke ubaba umshwayiba eDaf Road ngibona ufaka ivoice note ngiyacabanga ukuthi uphethe umbuzo. Umsakazi wami umshwayiba lo magwazo eDaf Road umsakazi wami hayi umsakazi wami hayi mina imvumo ngiyayithanda nginayo futhi ngidownloadile mangisekhaya nje ngibona indlela ngede igenga ayifiki labafowethu lawo baba bamakhelwane vele ngidlalele yona nabo mabeyizwile befike ukuthi angiyifaka sidlale yona nje imini yonke hayi nawe idownloadile imnandi le ngoma imnandi imvumo baba imnandi aqala ukuyizwa imvumo la eThekwini ngiyithola ngapha eNdwedwe bela hostel hayi sengiyayithanda hayi imnandi ngisiya phansi idinga indlela imvumo wani wena danke umsakazi wami saka wena mfowethu wena ucula imvumo ishaye mfowethu ungayiyeki kodwa phela ifakene emsakazweni phela basayibona mfowethu ifakene emsakazweni siyilalele emsakazweni phela indlala emsakazweni buzani ukuthi kwenziwa kanjani mangabe mhlawumbe ugwaza ngengoma ugwaze ngayo ingoma nawe khona emsakazweni njanda fale pa buzani ukuthi zifaka kanjani ingoma emsakazweni usho njalo. Hayi ngiyamuzwa siyabuza kodwa nje ngisho ukuthi kufaka ingene emsipheni ingene nasegazini kubantu nabo futhi labantu ke bona abadlala ingoma bahlala ema-library ingoma bathanda bakwazi wasizwe njena sizwe lithi ekuthiwa manje sikufanele siqhakambise okwethu abanye babiza ama-indigenous knowledge systems kubalulekile ukuthi awuqale nemsakazo siyibone ekhambisa lokho futhi okunye abangakwazi ukuze abantu bakwazi ukufunda so kubalulekile ukuthi imisakazi nayo isakazo nayo akiphe lokho kunye engakwazi. Kulungile ngani yakwethu angudedele futhi ngenxa yesikhathi. Ngibonga kakhulu ithuba lesinikeze lona. Ipheni sinike futhi elithe xaxa kwena idlale njengoba bayizwe na. Hayi khuleka qha ungasaba uthi ngidedele vele bayizwe ngiphethe nje. Awuyidedela. Danko. Ngiyabonga kakhulu na ithuba lesinikeze. Danko. Sure. So benze njani? Inanda 88.4 FM.